Sengiyabona ukuthi shuthi ukuphuka kwenhliziyo yami kuphilisa abaningi. Shuthi izinyembezi zami zifana nemvula eletha injabulo kubantu abaningi. Kahle kahle shuthi vele ngangidalela ukuba sekugcineni kwalayini. Sekungicacela ukuthi injabulo yami ayikho sekuphileni kepha isekufeni. Ngiphilisa uthando kepha mase sengilidinga liyangijikela. Ngizama ukubalekela ukuphuka kwenhliziyo kepha kuhlezi kungifica phela. Inhliziyo inokuphulwa umuntu ongazi nanokuthi uyiphethe. Mawukuthi izinduku zakudala lezi bengisacela ushwele. Kodwa-ke ubani vele ongasukela uMahlalelo ozifanela nami athi uyamthanda? Ubani ongaba nesikhathi sokulalela amaphupho ami kube ngekho lutho engiyiphethe ngesandla? Ubani ongathi uthando lufika kuqala? Ubani ongangivumela ngimthande mahhala? Ngithi ubani na ongahlala eduze kwami angilinde ngize ngibe namandla? Njengoba ngisabuthakathaka sengihlezi ngikhala. Sekungicacela ukuthi injabulo yami ayikho kulo mhlaba. Sengiyoyithola kulozayo. Ngiyohlala nobaba yena uyongiphilisa angijabulise noma ngingesilutho ngoba uyangithanda.